sengathi zingaqondiswa izindlela zami ukuba ngigcine izimiso zakho. Makubo 1:19. Akwaba ngiyavuma nangenhliziyo yami ukwahlukana nayo inkohlakalo yami, ngisuke ngiye kuye ongumsindisi wami, ngisuke ngiye kuye ongumsindisi wami. Akwaba nginokuzwa usizi emoyeni olungiqondisayo, indlela yenguquko luhamba ngalendlela ephela ekufeni, luhamba ngalendlela ephela ekufeni. Akwaba nginokholo olungijabulisayo, ngibambelele kuye ofela icala lami, ngihlale ngithembela kumhlawuleli wami, ngihlale ngithembela kumhlawuleli wami. Kakwaba nginamandla avela enkosini, ngikwale okomhlaba ngibheke ezulwini, ngivuselele Nkosi, ngiphume ebubini, ngivuselele Nkosi, ngiphume ebubini. Isaiah 119 verse 5. Amahubo induduzo yokholwa yizwi likaNkulunkulu. Isihloko sakho: wena usiyalezile ukuba sizigcine ngokwempela. Sengathi zingaqondiswa izindlela zami ukuba ngigcine izimiso zakho. Khona angiyikujabha, ngiyakuhlonipha iziyalezo zonke zakho. Bani usho kanjalo kuleli kuzahlatshelela ubani akabhalanga ohlabelelayo, ngisho ukuthi likaDavida uthi wena usiyalezile ukuba sizigcine ngokwempela. uNkulunkulu uyayaleza amazwi akhe ukuthi sizigcine, singahambi nababi, singahlangani, laphana isiyelo sakhe athi ku-Exodus imiyalo lena eyishumi athi ungebi, ungabulali, ungafisi indlu umakhelwane wakho. Yizi iziyalelo zoNkulunkulu asiyaleza ngazo ukuba sizigcine ngempela. Sengathi zingaqondiswa izindlela zami ukuba ngigcine izimiso zakho. Indlela zethu maziqondisa, sikhuleka uNkulunkulu ukuthi aqondise izindlela zethu ukuze sikwazi ukugcina imiyalo yakhe, ngoba uma simabatha sibhekele
asikwazi ukugcina iziyalo zikaNkulunkulu, asikwazi ukugcina nezimiso zikaNkulunkulu. Khona ngiyakujabha, ngiyakuhlonipha iziyalezo zonke zakho. Oyithi khona angiyikujabha, ngiyakuhlonipha iziyalezo zonke zakho. Ukuthi uma uhlonipha umuntu, uma kahlonipha iziyalezo akajabhi noma ngasiphi isikhathi wenza iziyalezo eziqondile, akanako ukujabha ukuthi uzawubuzwa into athole ukuthi akayenzanga, or noma yenzile akayenzanga ngendlela atshela ukuthi ayenze ngayo, wenze ngendlela zakhe, hhayi lezi ndlela zikaNkulunkulu amtshela ngazo ukuthi enze lokhu athi akwenze. Ngiyawuthi khona ngiyikujabha, ngiyakuhlonipha iziyalezo zonke zakho. Uma uNkulunkulu asiyalile, sigcina imiyalo yakhe, ingakuJesu Kristu athi wonke ogcina imiyalo yakaNkulunkulu, yena noNkulunkulu bazakuza bahlale nalowo muntu ogcina iziyalo zawo kaNkulunkulu. Sengathi uNkulunkulu angasiza ukuthi sigcine iziyalo zakhe, simbheke uJesu esiphambanweni ukuze sikwazi ukugcina iziyalo zikaNkulunkulu. Amen. Amen.